Hhayi, usho ukuthini? Mina ngifike kuqala kulesihlalo futhi bungekho wena. Akusebenzi kanjalo baba. Ithikithi lami lithi isihlalo sami leso. Ngakho-ke ngisacela bandla ugudluke uhlale kwesakhe isihlalo. Hayi Mzobe mfethu, lezi ngane azifani neze nezingane zakudala. Oh madoda, lafa elihle kakhulu. Bobaba, ngiyacela bandla, ngisacela ukuhlala phansi. Noma nididwa ukuthi ngikhuluma isiZulu. Ngiyacela bandla tu. Uyabona-ke Jabu mfowethu, ikutshelile kodwa phela ukuthi asihambe ngosigedlimba wami ngoba ukugibela lenqwelomoya engathi kuzosinika tinkinga zodwa. Hhayi Mzobe, bengeke phela sikwazi ukufika eDubai ngosigedlemba wakho. Khumbula. Can you please move, sir? Oh.